Uyazi uJesu uyangichaza ngelinye ilanga. Uthi bukani niyababona lapha. Bathandaza imithandazo emide baze baphakamise namaphimbo. Kodwa akusho ukuthi uBaba osezulwini uyabezwa. Chaza ukuthini lokho? Mfowethu, ngifuna namhlanje uyi-understand le nto ukuthi bathandaza imithandazo emide, bakhotha amavesi, akusho ukuthi izulu liyabezwa. Kodwa mina ngifuna ukungenzele into eyodwa, ufune iy'ndlela zikaNkulunkulu emthandazweni, umbize ukuze akuhambise. Ungathandazeli ukuthi bakuzwe ukuthi iBhayibheli ulazi kangakanani. Ungafuni ukufuna ukuprove ipoint ukuthi um-understanda kangakanani uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akekho umuntu ongam-understanda ngengqondo yasemhlabeni. Ingakho uthi uJesu ngelinye ilanga makhuluma uthi, nina nginifundisa ngemifanekiso ngoba izinto engiyiphethe ezasezulwini nina abantu angeke niyi-understand. Uyayizwa mara leyo nto? Now ithi ngikuleyele nje something very simple, yabo. uNkulunkulu angeke uze umtshintshe ingqondo yakhe nama plans wakhe awabekile from the beginning. Uyayizwa leyo nto? So uNkulunkulu wazi yonke into ezokwenzeka ngempilo yakho. Into ekumele uyenze wena emkhulekweni, fika umtshele ukuthi baba, mina ngifuna nje kwenzeke intando yakho, akukho mina engingakutshintsha, angeke ngikugwazela, ngeke ngikuthenge wena ngoba umkhulu kakhulu, futhi nokukhuleka kwami nje kahle kahle it's not worthy, kodwa igrace yegazi likaJesu yiyo nje engenza ukuthi ngisondele kuwe, ngibe nezwi. Uyayithola leyo nto? Ungakhulumi into eyiningi emkhulekweni. Yazi problem yini abantu imikhuleko ingaphendulwa? It's because they talk too much emkhulekweni, and abantu they complain a lot emkhulekweni instead yokuthi bathandaze umthandazo osuka ekujuleni kwenhliziyo, bayibike exactly lento bafuna ukuyibika phambi kaNkulunkulu, bese bahlale bavala amehlo bathule isikhathi eside. That is meditation. Lapho kula uNkulunkulu ke manje aqala ukuphendula khona. You prayed, you wait for your answer. Abantu bayathandaza, qeda uyasukuma uyahamba, uNkulunkulu asafuna ukukhuluma. Now listen to this. Don't feel small mawuzwa abantu bathi uthi uNkulunkulu, or bathi uNkulunkulu ukhulume nami wathi. Let me teach you something. Akekho umuntu ospecial ukudlula omunye. The only difference is the anointing and the connectivity according to ngendlela umuntu ayigcine ngakhona, according to umuntu angcwele ngakhona. That's then abana the connection, which nawe ungakwenza lokho, akwenza nawe lokho. So umuntu makathi God says, don't feel small. God can still say even to you, because that is the upper connection and the ideology and the wisdom of God that is being instilled in your brain with the upper connection, upper network of understanding his spirituality and his ways, because all of it works through the channel of faith. Uyayizwa leyo nto? So ngicela ungenzele lokho, ungagijimisi kakhulu isonto, gijimisa ukuzihambula, ufuna ukuzwa uNkulunkulu ukuthi uthini. Mawukhuleka, be specific. Baba, ngicela ubuhlakani. Baba, ngifuna ukuba isitsha sakho, ngisebenzise. Nkosi, izinto ezingabonwa ngamehlo ngicela uzambule zibe ne-manifestation. Baba, mangikhuleka ngifuna kwenzeke 1 2 3. Lay it out. You will see miracles. Most of all, most of all, be holy. Ngiyafundisa njalo.